Ungqongqoshe wezokuvikela u-Angie Motshekga uthi ukhoxiswa kwamasosha akulelizwe e-DRC kuzovumela ukuthi ezombusazwe kanye nomthetho zingenelele ekuxazululeni inselele yezokuphepha kuleli yazwe. The withdrawal of the South African National Defence Force from the Eastern DRC marks a very important new chapter in our regional peacekeeping efforts. And this withdrawal is a structured process designed to ensure that safe return of both our troops and our equipment is not compromised. Umkhuzi wombutho wezokuvikela kuleli uthi ukubuyiswa kwamasosha kulelizwe kungenzeka kuphothulwe ekupheleni kwalenyanga. The second batch will be going and this movement will be concluded by the end of this month. Lombutho uthi nakuba uke wabhekana nezinselele zokungabi nazo izinsiza kodwa ukulungele ukuya noma ngabe ikuphi lapho ujutshwa khona. We are having a capable defense force that is willing to carry out the obligations as required by the Constitution and the people of South Africa. Ungqongqoshe wezokuvikela u-Angie Motshekga ubonge amasosha akulelizwe ngokuzinikela kwawo ngesikhathi ejutshwe e-DRC kanti ke uphinde wabonga nemindeni yamasosha ayi-14 ashona ngesikhathi ebhekene nezihonga ze-M23.